Ayezinsizwa namhlanje lamadoda ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsika. Uthi ke waliwa umngazi ngoba ukube bazi ingaba zange bazimbandakanya nocansi. Lana sikhuluma ngomfokazi wakwambulazi unqwazi lensizwa yakamamkhwanazi eyaphuma yaya ejozi ihamba ngoba ifuna umsebenzi. Kuthiwa yawuthola umsebenzi, yathola nezintokazi ezasizinhle okungafunga ezasenazi, yahlala yadla nazo imali. Kuthi inkinga ubengasayi kwakhe umuzi, ubeselala kweminye imizi, engaselani nowakhe umfazi, alale nabanye abafa zi bakweminye imizi, alale namadoda kazi akweminye imizi, alale nezinto kazi zakweminye imizi, alale nezalukazi zakweminye imizi, engasalali kwakhe umuzi. Uma efika mese kuthiwa ngishiya imbuzi, esephendula ihlahla sikamdungumuzi, esenomkhuhlane ocangisho okala imuzi. Uma besho ukuthi besenalesandulela ngulazi, uma esho ukuthi waliwa ukungazi ngoba ukube bazi engaba kazange wazimbandakanya nocansi. Ayakhala-ke wakhe amadodakazi, kukhala ngisho umkhwe nomkhwekazi, bekhalele yabo indodakazi okwakungeya kwabo intokazi inhle imhlophe kuhle kwegqobisile nkomazi eyadlala abantu engabazi abayiphendula isigqila socansi. Kwakungeya kwabo intokazi yaphendula umfazi waba yisalukazi, useyisalikwakazi, uhleli ukhala ezimathonsi, uthi waliwa ukungazi ngoba ukube bazi engaba kazange wazimbandakanya nocansi. Yingakho sithi kunalamadoda ayezinsizwa namhlanje, lamadoda ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsi, iwona lamadoda asezinsi, iwona lamadoda asezinsi. Ka igama kwanephi isimbo yomdala.